Ya bafowethu, majongo kuzomenikeka ngempela lento yokudizela amantombazane ningawazi angaziwa emakini nani ningaziwa ke emakubo iphuphuku lento leyo ngicela ukunitshela ne ningabi yilima ningabi yiyoyoyo uma ushela intombazane namhlanje qhamuke ngizoyishela intombi sabona sisi kunjani ngiyakuthanda bla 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 avume before avume lowo muntu ziningi igaba adlula kuzona nabakubo abamhlebela khona abakubo abangasekho abalele nawe. That is why amantombazane ethi ngisazocabanga yabo uma umshela right. Uma uhamba njengoba samasoka nje njengoba namasoka uma uhamba ushela uma ufika uzoshela amadlozi alo muntu omshelayo ayathukuthela abe right ayathukuthela ne ufuna ungizwe kahle ajabula uma usuze wafika emagcekeni uzoletha imfanelo ilona kuphela usuku ajabula ngalo. So wena njengoba uthatha imali unikeza intombazane manje awuyikhiphele lutho lentombazane awuyazi uthatha imali uyamnika lo muntu uthi ufuna kuthanda kakhulu. Laba abanikazi bomsebenzi okuyiwona amadlozi akunikeze ithuba lokuthi usebenze ukuze ube na something akubona njengomuntu ongacabanga ongawacabangeli loya muntu unamadlozi amgadile angasamnikeza umsebenzi wena ukhetha ukuba umlungu uholisele umuntu engasebenzanga. Yayizwa into leyo amadlozi akini akubona njengomuntu ongenasidingo asikho isidingo sokuthi usebenze wena ngoba uthatha imali okumele ukuthi wakhe ngayo okumele uncede ngayo abantu bakini uthatha imali wona uyonceda umuntu ongalifuni usizo onabantu bakubo omazi kahle ukuthi unendoda yakhe uthatha imali uyamnika wona lowo muntu. Amadlozi avela abonti lokhu ngeke lokhu singanikeza imoto ukugibeza abantu bakho lokho uyabona ingakho ubona masikhula siphume ezikoleni grade 12 noma grade 10 la sehluleke khona baye basicelela edlozini ukuthi nanga umntwana uyaphuma uyobhekana nomhlaba mvuleleni inhlanhla umntwana ahambani naye bese bakuvulela leyo nhlanhlanyana ukuthi ukwazi ukhokha irent ke nawe besafuna ukubona ukuthi how are you la ekhanda qeda uthathe leyo nhlanhla leyo uyixhaphaze uyisaphaze uhambe ubheja abantu banika imali manje abantu abavele bedayisa ngemzimba ngoba kumele ukwazi ukuthi uma ulala nomuntu odayisa ngomzimba kwa nawe usudayisa ngomzimba ngoba wena naye senishintshane ngespirit sishintshane ngegazi. You understand? Ispirit angithi uyazidlala egazini ngisho athi nisebenzisa ikhondom ukukhumula umuntu esimame leyo muntu usengumfazi wakho sengozini umuntu owathenga umahosha yize yena noma engcono kunalowo hlala nomfazi okhuluma kakhulu. Cha sizinsizwa phela thina ulwazi asilithole eShoprite ngakho bona bengasifuni nje sihambe sishela noma ubani thina unenhlanhla impela umuntu washelwa yithi ngoba washelwa umuntu ozaziyo ukuthi ubani. Uyabona makuwukuthi ufuna umsebenzi uyawucela okanye uyathandaza okanye wenzani kodwa engifuna ukucacisa ukuthi akekho umuntu ongenalo idlozi ngisho umfundisi ngisho uJesu wayenawo amadlozi. Ingakho uma ubheke eBhayibhelini Mateyu 17 kuthiwa kwabonakala uMoses noEliya ngazo Eliya noma uElijah beminayo uJesu kodwa by then babekade bafa babengasekho emhlabeni kodwa babonakala beminayo uJesu. Uyabo okusho ukuthi amadlozi igama elithi dlozi kuyalichaza phambilini ukuthi lisho ukuthini. Igama elithi dlozi lisho ukuthi ukhokho yabona wakho ongasekho